Hallo? Yebo mama. Uvuke njani baba? Yebo ngiyaphila linjani? Hayi, lathi siyavuka. Ukhuluma lo Manyoni umama umthandazi. Oh, ngikhuluma lo mama umthandazo. Ngibonishe umuntu ongumama ekhala engathi ekudluleni kwakhe emhlabeni ulesandla. Oh, okay. Yeah. Lo muntu kungathi ngumama okuzalayo kanti washona njani? Okay, angizolichazela yonke lento le. Ya, kwabanjalo mpela isitori sakhona sabanjalo. Awu shem, sorry mfana wami. Kuzalunga zama ukwenza kanje. Dinga utshwala besintu uvuke ekuseni uyeshweleza uthela lobo tshwala ethuneni uzadedisa ulaka. Okay mama ngiyabonga. Kulungile khehla ndlelanhle. Better push a span, you know real. Uze ngamlilo hot. Nobody gonna stop us. Size ngamlilo the fire hot. I'm a cool bitch, not a bad bitch. Baby yazi sekunesikhathi singakwazi ukuthi sizikhiphe nje sishawe ngumoya siphume nje njengakudala sekwathini vele baby yazini angeke ngithi ngikhuluma nawe ubhizi ubukana nobhiya kusho ukuthi ubhiya ungcono kunami ngihambe-ke ngishiye nobhiya wakho. Hayi baby mina nginawe nje yazi akukho kutheni ngikucabangayo. These days angi-understand angazi yini le engaka ekudlayo yini lesi emqondweni wakho icabanga kangaka. Manje bothe ufuna sikhiphe siyephi sami? Khohlwa indaba yokuyikhipha. Sengilana. Uh-uh. Awukho lana ngiyi-one vele lana yini ngicabangani? Akukho kutheni nje engikucabangayo. Ngiyakuzwa ukuthi wena ufuna sibucabanga ukuthi siyikhiphe nini. Ayiphuma lapho-ke cause kuyacaca ukuthi ngingedwa lana namhlanje. Ngizosuka ngikushiyeke mina. Hayi. Angithi kukhona obakhiphayo ngoba ungasangikhiphi. Ayibhizi. No, akunankinga bhuti. Baby. A-a. Mina ngikhathele nje ngincengana nawe. Ngihleli nawe lapha wena ubhizi ufocus ebhiyeni. Noma ucabanga abanye abafazi. Mina Ayisala, la. ayisala. Hawu baby. Baby musukhamba yini manje? Yo. Enzo. Uyaphila ndoda. Ngiyaphila mdawini. Sesikhona ke njalo thina besingekho. Ya. Ngiyabona. Ya, ngemva kokubuzana impilo nje mdawini. Isiqoqela sendaba nje singilethe lapha lesi sikulethe lapha lawe. Nesokuthi iphi imali yami? Imali yakho. Ya, imali yami. Yazi wena baba udlala ngami. Ngathi ngisebenze kanzima kangaka ukuthi ngisule igama lakho enkantolo. Uma uqeda uzongitshela lento ongitshela yona. Shuthi kukhona la ufihla induku emqubeni. Ulesiqiniseko sokuthi imali le ngikhuluma ngayo awuyazi. Ngimsula mina kuyo yonke lento. Yazini mdawini. Hamba mdawini. Baba uPoyisa. Uyakwazi nje ukuthi ufike kanjani la? Hayi angazi ngifike kanjani. Ngezwa Kodwa into engiyicelayo ngicela lingangilimaza. Hayi khuleka ke hayi. Wena manga nje ungayenza lento esikutshela yona angeke uze ulimazeke. Sezwana baba Boys. Ya. Oh. Njengoba nje usuthi uzolinyaza uzozulinyaze wenzeni? Hey angazi. Ngifike kanjani vele la? Hayi. Akubalekile lokho. Uyamazi uEnzo? Yebo ngiyamazi. Oh. Lalela kwendoda. UEnzo lapho kunemali azofika kubuze ngayo. Ngifuna ungenzele into eyodwa nje kuphela. Uvume ukuthi leyo mali leyo wayithatha. Siyezwana ngithi? Hayi, hayi, hayi. Angiyazi mina leyo nto. Liyazi lo muntu uyingozi kanjani? Yabona uEnzo lokhuluma ngaye wayeyingozi. Manje useyafana nje nenjengenamazinyo. Kubusa thina-ke manje la eGomora. Oh, umthetho wakho kahle kahle thina usesabi kahle kahle. Madoda. Madoda, ah ngiyacela bafowethu ningangilimazi. Musukuqaqazela, phendula umbuzo wena. Bafowethu angikushongo lokho mina. Uyingozi lo muntu enikhuluma ngaye. Yazi ngicabanga ukuthi siginqa umthenisi la. Le mali ku-Enzo uzoyivuma or else khona okusina kukujeqeza sizwana. Awuthi senze izinto zibe lula ke. Yekusezi ishaphi? Right njani Jason? Lalela. Asihlangane lapha eJoskay. Kulani? Kune surprise yakho engikuphathele yona. Alright. Yeah manje no so. Yes. Alright. Asithathele nje sivaye. Hawu. Awushe ndodeni. Awusubona. You really make me crazy. I need you, I love you. Just to play it cool like a dog, what you like. I will try my best in the process, I won't hate you. Was it push you in my prayer, God bless you. I don't want you lose you, relax, yeah, I got you. This is my promise, I should wanna go to make. Also be there.